Izulu elidume ngomnyama kwakhangela amankengane laduma sakhalalisa sakunqonqose masangweni ezulu kwaye kwazamazama izikhonkwane kwelakangwane kuhalaliswa ngezinyane lembube elimisa isizwe sikaphunga nomageba ngethunzi yebi yazulu nanku umsindo wamahlokohloko okhala uphindelele eshamthetho ondini obuyinkomo kadade kweza kwabo abanye bethi kayilale abanye bethi kayivuke wathela umthelo kade bowufungela bowunyonkoloza ikoba lomlilo elibaswela khwezelwa kwaphindangene sukuma mntwana usethule lo mthwalo kazashuke umlomo ongawodwa neminye igabe ngokuvunana wayenza indaba mbabazane mahaqa ngokukhomba indlela nangamhla bekucokofula bekubeka amabala nangamhla uphendla indlela kazulu kakade umlungisi uzithela isisila bethi hamba likekuli ngokwenkalankala wawubaseza tshodi ishebo zeyintatela ezimaqhomondela ngoqhomondela ezesihlalo sikazulu laguga iphakethe labavukeli ibhodwe lenzondo kwethu kwazulu benyonkoloza kwezinothi ezigodlweni sembube phinde mageba basophinde bagiye ngethambo lakho bengakulokotha ngaliphi izulu bengakulinga ngaliphi mageba engane lakho liyazisholo ngelokumisa uzulu indaba ephekwe emakhosombeni yabhutuluka yaqhuma ubusaphasapha emaphepheni yakheqa umlomo kovovo liyakhipha ziyekeni bantwana lezo zindaba zikangani zilinganiswa noyihlo kanye noyihlomkhulu anisaboni nanxa senikhashelwa namadlozi ene senihlamukile asechema isidana negazi asebukhosini kwelakangane inkonyane enhle kwelakithi kwakhangela amankengane edidi imbala yayididi ingonyama zayiphumputha impumputhe ziyiphumputha emehlweni inkosi yazo abathe beyijijimeza ngomjojantaba yaphikundlela abathe besayibheke ngaphakathi kwabe isiyigcwele izinkalo efukanyelwe ngabakasigogo yagugumba abayigcinisa entendeni yesandla kanti sebebamba amaquba enyoni inhlamvu yelanga ekhanyise ngomnyama kwakhangela amankengane yakhanyisa kwazamazama uzulu wonkana kwaye kwananelana umbuso wamangisi kwelasengilandi zasho ngazilinye zonke izizwe zithi umile umbuso kazulu isimanga senkosi ngokukhalipha nxa zonke abathe beyisukumisa yahlala bathi beyihlalisa yasukuma umshintsho wedina lenza iblackface loshintsho iblackface walenza idina yathiba inkunzi yakithi kwakhangela amasengane yathiba kwangathi izobhonga ihola amabutho kazulu nangamhlitshotoba kancane iyovalelisa indlovukazi kazulu wenze ngakhona amageba waphulukundlela bethi vuma ukubethelwa kuhle kwenkosi ujesu kwezasebhayibhelini wangikhumbuza isilo sakwadukuza ngokukalipha nxa zonke okwenkemba wangikhumbuza umbombothi omnyama ngokujikizela ashimpi yakhe wenze ngakhona amageba besiyoba yini ngaphandle kwakho umahaqutwayo oluhaqi osopolitiki benethezekile mgungundlovu bephuma amatiye ngesihlalo sophezulu beyizwa imbungu ivungazela kwanongoma bathukutela abanyathele ngobunono bekati emagcekeni akwanongoma kwaheleza umoya wenyanda ezulu zayikhomba indlela kwazulu waqhamuka esecathama kancane unxamalalo omakhanda mabili naye wayikhomba indlela engenkombandlela balizwi iphunga limtoti libasondeze enkosini yabo bayinamatha kuhle komkhazi enkomeni eyakithi kwazulu besho ngazilinye bethi inkulu ezekwayo ngesihlalo sikazulu laphinde lawaqabani wangqalo mntana enkosi ziyekeni lezo nyosi zimpumputhe ndini ayisalokothwa seyifukanyelwe indlondlo kameze nophapha ekhanda ingeyakithi kwamalandela niyothi ningayithinta niyobe nithinta ubhejane uqobo lwakhe niyobe nithinta indlovu nendlovukazi embusweni kazulu buyani mazinyane esilo nizokothi inkosi yenu halalisani nithokozele ukukhanya kwelanga lakithi kwazulu usefikile umathinta shiyo oshalazela isihlalo sobukhosi samlandela ophatha ihlungu isihlangu sikayise samfanela wabhinca ibheshu kayisemkhulu lamfanela wahola amabutho kayise noyisemkhulu asabela wahuba njengoyise wamefuza nya ombeleko yengwe yaba ngumkhombandlela nasekuzalweni kwakhe yaba sihlonti engimfanisa noswazi lukamaphamba olubamba izihlakaniphi zakhungatheka ubusika bayihlobo kubantwana usimi ngaye nobamba indlovu bephahla ingonyama kazulu emabuthweni kandaba yaphuphuma inhlaso zesula izinyembezi kwazulu zawuqathaqatha iy'mbumbulu zemjojantaba zalithi-ke ihlathi kosifuba singungubele awohloka amahlombe kontaba kayikhonjwa bathilileka kuhle kwamatwele ephuma emncindweni khihlimbo amalahle mbawule ematendeni amhlophe zaqhuma imbali komahwayimamba komahwayimba nabansondo bayotha ngethunzi kandaba bevungama yahwaqabala yabahaqa nemahaqa ogama lakhe lingefaniswe nelabantu kwamhlaba elithe limenyezelwa lemukelwa zinyandezulu ngokuduma kwezulu indaba yenziwe u-advocate sc madonsela nethimba lakhe wayiqhumbusa ebinyathelwe qede yasakazeka nezwe lonke waqashiswa okwenhlamvu umntwana uThokozani ebona inhlamvu inhlamvu yelanga kwakhangela amankengane. Ushiswa yini mageba liphumile ilanga emzini wenkosi, yaphinde yama inhlamvu yelanga emkhathini kwaZulu, waphinde wama uZulu ngoMisuzulu. Inkosi kayiqedwa, uyibinda wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu. Maye.